I think umdlalo la ofanele khona ukukhulula ejezi ngoba kunendebe kodwa mase ufike ku-final kunewina Sabona ukuthi ke kuzokwenzela kanjani ke manje ke nabafana besihlikihlikisha ke ibhola nabe lisana manje ke ngako lizokwenza kanjani ke ibhola ke lapha ke loshakela ikhona eyoshayona lapha iFriends of football asibonela ukuthi kuzokwenzeka kanjani ke manje la ibhola Friends of football, bona ke abazoshaya ke abasethubeni phezulu abonela goalkeeper wasebenza kodwa ke ayikasuki ke lapha ingozi ke basebelikhipha ibhola abonela ukuthi ke bazokwenza kanjani ke